So whether we are here in this body or away from this body, our goal is to please Him. I want you to underline that word. Our goal is to please Him. I-NIV yona ithi our aim is to please Him. Our aim is to please Him. Hallelujah. Let's bow our heads and pray. Baba olungileyo, siyabonga nanku uNkulunkulu ongcwele umyalezo wezwi lakho usipha wona ekuseni ngoba usithanda, usipha wona ekuseni ukuze sikhonze, usipha wona ekuseni ukuze sibheke kuwe njengomqalisi nomphelelisi ukukholwa kwethu. Ngakho-ke siyabonga Nkosi ekuseni. Sithi ke lo mlayezo Nkosi wenze ungene enhliziyweni yethu, wenze uzile engqondweni yethu, wenze sihambe ngawo ukuze igama lakho Nkosi libatshazwe ekuphileni kwethu ngegama likaJesu Kristu iNkosi nomsindisi wethu. Makube kuye udumo nenkazimulo nesibongo kuze kube phakade naphakade. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. I requested abazalwane ukuthi babe nami labazalwane namhlanje ngoba ngifuna ukushumayela nabo iziyophela le ntshumayelo uma uzode ngifaka in the middle ingoma uyayibona le. Hallelujah. So ke babuntimana namhlanje futhi, sorry ma igcina ingena le practice-iwe kodwa bezingoma nje zo insitho benono sithi sizokuma nazo. Good, very good, very good. Nensizwa vele insebasha imose emdala. Hallelujah, glory to Jesus. Hallelujah. Jesus died for me. Jesus died for me. I love my Jesus because Jesus died. Jesus died for me. Oh, Jesus died for me. I love him. I love my Jesus because he died. Jesus died. Jesus died for me. Yes, Jesus died. I love him. I love him because he died for me. Jesus died. Jesus died for me. Yes, Jesus died. I love him. Because he died. I love him. I love him. Because he died. I love him. Yes, Because he died. I love him. Because he died for me. Hallelujah. Hallelujah. NgoLwesithathu ngi-introduce amagama asencwadini yamaHubo uchapter number 24 othi izwe ngaqala uNkulunkulu athi umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, wasethi nezwe lingelikaJehova nabantu abakhile emhlabeni bangabakaJehova. And uNkulunkulu ube uclaima i-ownership ya yonke into esiyibonayo na yonke into esingayiboni iyeyakhe. Places that we have never reached, places that we have never been there, it is still belongs to the Lord. When God speaks of the earth, he's actually speaking of the universe, everything that there is, all the galaxies, they belong to God. All the worlds that we know and we don't know, all the planets that we have been and we have never been, they all belong to God. And God is the owner of it all. Lento uNkulunkulu uowna ngisho nawe njengoba ulapha endlini nje. You don't belong to yourself, you belong to him. He owns you. You are not of yourself, you are of him. Uyena owakudalayo, uyena owakufelayo, uyena okupha impilo, uyena ohamba nawe, uyena oma nawe, uyena oluziphi zakho, ngoba wakudala is your God. Hallelujah. He is your God. Amen. He is your God. Yes, Jesus. He is your God. Yes, Jesus. You can go to the bed, but uma uNkulunkulu ethatha ukulala ebusuku, ungalala ebhedeni but ungalali. Hayi bazona, ngizweni ekuseni ungaba nombhede omuhle but ungakwazi ukulala kuwo, ngoba uSomandla kuba ukulala kungalaleki. Oh haleluya! Inkosi yahlala, madoda, esigodlweni, zonke izinto zikahle. Kwathi uDaniel osemgodini, inkosi yayenza yangalala inkosi. We are serving uNkulunkulu owner everything. He owns you. He owns what you have. He owns you. He owns your movement. He owns your movement. Oh my God! Ilento ke enze uNkulunkulu uthi ake ngixoxe nani bazalwane, ngizothi understand ukuthi what you have does not belong to you. Ake ungene ekutheni koNkulunkulu, ngingena kulesi sivumelwano, a covenant with you that I'm going to honor you with my tithe and also with my offering. I'm going to honor you. Asithi ke bazalwane, on Wednesday, why do we honor God ngomnikelo wethu nangokweshumi kwethu? Sinikela ngoba asibona bethu, saba kaNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu ubhekile ukuthi what you get, you must give it to him. Kanti bazalwane, it is not only uNkulunkulu is looking after money, ngoba uNkulunkulu efuna imali yakho. uNkulunkulu isezinga ukuthi isilver negolide kungokwakhe. uNkulunkulu, the only thing afuna uhlanganyela naye kule covenant, uthi hlanganyela ngoba ufuna ukukubusisa ngokuhlanganyela kwakho ku covenant. Oh my God! uNkulunkulu, he also want to train you how can you control, how can you manage your life. He teaches you management. Asethi bazalwane ukuthi uNkulunkulu uma ethi nje khipha okweshumi, he makes you accountable. He makes you uzokwazi uba accountable ukuthi uma ngeke ngathola something, it does not, I must not eat it all. I must give something to God, because God teaches me how to be accountable. uNkulunkulu also, when he gives me money, he gives me because he want to teach me honesty. UNkulunkulu angakubusisa ngeyinto eziningi lapha, but ube ngungoqo ungakhiphi lutho kusaNkulunkulu, akubusise uNkulunkulu still. Noma unganikelanga, uNkulunkulu akubusise ngoba ungowakhe. But uNkulunkulu wants to teach you to be honest ukuthi awu, kodwa Nkosi, ungibusise kangaka ngingasalethi lutho kuwe. Ungibusise kangaka Nkosi, uzungifikise nasenyangeni engibonesa ngayo, but angilethi lutho kuwe. Just think about it, how honest you are, how honest you are. The moment you eat the food that you eat, uyidla ngemali oyintshontshile, how do you think you are honest? uNkulunkulu want to test ukuthi u-honest. He want to teach you to be honest. Niyabona bazalwane ukuthi uNkulunkulu akasho ukuthi angizohlola ukuthi how much you are earning, babuzungane. Akasho ngizohlola ukuthi how much you are earning. uNkulunkulu ufuna ukuthi uzazele wena, ngihola kangaka, but nginikeza uNkulunkulu okungaka out of my own honesty. Uyazi ukuthi uma uba honest kokweshumi, actually you don't do it for me as a pastor, you actually are becoming honest to God. Nkosi, ngiyabonga. Amen. I'm honest to God. I'm giving back to God what he has given me. When uNkulunkulu ekunikeza imali ethi khipha okweshumi, he is actually teaching you to be faithful. To be faithful. Enye into engenza njengendoda ngibe faithful kunkosikazi wami, uNkulunkulu ungifundisa i-faithfulness ngokunikela kweshumi. Hey, my God. That I'm faithful to my wife. I know how to be faithful because God has taught me how to be faithful. Oh, hallelujah. Glory to God. When you go and becoming faithful ukuthi lokhu uNkulunkulu ane noma sengihlupheke kanjani, angihluphekeli kukho. Ngiba faithful kuNkulunkulu. Ngiba faithful kuNkulunkulu. And second, third and fourthly, bazalwane, when God gives us ukuthi asinikele kweshumi, he wants to see how trustworthy we are. How trustworthy we are. Kunezinto ezingeke siyifune. UNkulunkulu, ngicela ungibusise, athi uNkulunkulu, ngakubusisa kanjani ngoba wethembekile? You're not trustworthy. Ngathi ngakunikeza nje u10,000, kulo 10,000 ufuna ukudla wonke. But uma wathemba kaNkulunkulu, wathatha u1000 wawubeka eceleni, wathi lona ngiya nawe endlini kaThixo ngoba uNkulunkulu ngangenzele khona, ubuye ukwenze nangenyanga ezayo, ubuye ukwenze nangenya. UNkulunkulu akufundisa i-consistency yokuthi njengoba ngiyenza lento, I'm not going to change, I'm going to do it noma kuyana noma kuni, noma ngihluphe, I'm going to do it. Ngalesikhathi uthi wethembe, abesethi uNkulunkulu, owethembeke okuncane uyanikwa nokuthi athembeke nasey'ntweni ey'nkulu. Amen. Why God honoring you? UNkulunkulu uyazi khona abazwana uNkulunkulu abethembe ngemizi ukuthi ufuna ukubona uNkulunkulu ukuthi how faithful you are kulo muzi. uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi how trustworthy you are in this own house. And uNkulunkulu ufundisana ngokweshumi. But I wanted to take it this little bit further this morning through the scripture that we have just read, two of them. Kule ncwadi yamaHebheru, kule closure ayenzayo umbhali walencwadi, uthi kuye uNkulunkulu wokuthula owasibuyisela kuye ngesivumelwano saphakade ngokuvusa uJesu kwabafile, lowo malusi wezimvu okwazi ukuniqeqesha kukho konke okuhle ekwenzeni intando yakhe, nokwazi ukusebenza phakathi kwenu ukuze nenze lokho okuthokozisa yena, akwenze lokhu ngoJesu Kristu, makube kuye uJesu Kristu inkazimulo kuze kube phakade naphakade. I want you to go with me ke, bazalwane, through here. When we invite you into the covenant, the first thing that I want you to understand ukuthi the covenant does not begin with us. I-covenant ayiqali kithi, iqala kuNkulunkulu. uNkulunkulu ongumsunguli we-covenant. It is possible ukuthi mina ngingafisa ukwenza into enhle uNkulunkulu, but bese ngiphenduka endleleni, engayenzi into uNkulunkulu athi angiyenze. That's why uNkulunkulu i-covenant kwafanele iqale kuye, so that noma izimo ziyashintsha, noma izimo azishintshe, but the covenant will remain the same, will remain standing. And uNkulunkulu wale covenant akazukuyimisa nje only by words, but uzoyimisa ngendodana yakhe uJesu Kristu. The Bible says here ukuthi it is the covenant of blood. uNkulunkulu has brought you into the covenant of blood. As you give okweshumi kwakho, as you give umnikelo wakho, uwunikeza because you are operating within the covenant of blood. uNkulunkulu says in the blood that he has made a covenant of, he says the blood surrounds you. He says the blood has power over your life. He says the blood, you have power ukuthi uchapelishe every demonic spirit because of the blood that is over your life. The covenant of blood ikwenza noma too weak ube strong. The covenant of blood, the covenant of blood, noma sewungcolile uyagezwa wenziwe musha in the covenant of blood. Oh my God, when the demons are looking at you, like it was said in the book of Exodus, "When I see the blood, I will pass over you." Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. The blood, Oh, the blood the blood of of Jesus. To the highest mountain, and it flows, and it flows to the lowest valley. Oh, wonderful blood, oh, that from day to day, it will never. Yes, it will never. Yes, it will never. Yes, it will never. Never lose. Hallelujah. UJimmy Swaggart uma ehlabelela uthi uma ngifika ezulwini ngeke ngisho ukuthi Nkosi ngenzani, ngeke ngisho ukuthi yini engayi-accomplisha. Into engiyoyisho ngathi, Nkosi, I owe it all in the blood. Ngethembe lona uma ngiza phambi kwakho, ngiza ngenxa yegazi. Uma ngiza phambi kwakho, ngiza ngoba igazi langihlanza. Oh, haleluya! Kunegazi lesivumelwana uNkulunkulu angena ngalo kithi. Whenever things happen in our lives, God remembers the covenant of the blood. We are in the covenant of the blood. We are in the covenant of the blood, and in this covenant of the blood which this writer is writing about, he says the first thing that happens, not only that you get into the covenant, because it is God who creates the covenant. He says ukuthi out of the covenant, uNkulunkulu has decided ukuthi wena nami yiba ne-great shepherd, somebody that is going to look after you, somebody that is going to feed you, somebody that is going to give you a protection, somebody that is going to be there whether you sleep, whether you walk, he's going to be there. Lalelani bazalwane, kunabazalwane abahlala kunezimo usathane abatshale kuzo noma bamisa kuzona ey'funa ukubaqeda zibabulale, but umelusi ugadile ukuthi kwenzakalani kulo mzalwane. Umelusi ugadile, ugade ungathandazanga, agade uthandazile, agade asuqaphele, agade ungaqaphelanga, ngoba vele umsebenzi wakhe ukwelusa. He's the shepherd that is looking after you. He's a shepherd that is looking after you. Kukhona eminye imindeni enezinto ongathi uma ungena kuzo uthi, I don't want to be in this house," but uNkulunkulu akweluse kulelo khaya. Hayi bazalwane. Hey. Jesus. I remember bengilalele amanye ama-CDs ami amadala, ngikhumbula kwenye intshumayelo engangiyishumela kwanongoma, yangikhumbuza le CD ukuthi what happened. Ngixoxela abazalwane ukuthi ngake ngidlula eduze kwelinye ikhaya. Kuleli khaya leli ngidlula kulona, lo mama ebese sibiza sedlula nomnye umfana esasihamba kanye naye, athi, "Ngicela ningene ngapha ekhaya." Masiyafika, athi lo mama, "Angilala ekhaya." Likhona ikhaya, kodwa ngezinjani bazalwane? Uthi amadimoni ngendlela ahamba ngayo la ekhaya kuba ngathi sekusendaweni yawo. Uthi noma ngithi ngiyavula, ngifice nama-wardrobe evulekile. Ayi madoda, sase sibiza igama elingaphezu konke amanye amagama, sathi, "Malusi omuhle, bakhona sizohamba thina ekhaya, kodwa wena umalusi olungileyo." Oh my God! Wasiyangena uSomandla, wasiyangena uSomandla, waseyelusa uSomandla. Ngalesikhathi elusa kuleli khaya, yaphela yonke lento. Lalela, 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 kunomalusi, kunomalusi, kunomalusi. He is a great shepherd. He's a great shepherd. Angafika kweluse indodakazi yami. Ucabanga ukuthi weluse wena wedwa kade nami ngezansi kwakho ungelusile. Ucabanga ukuthi weluse mina ngedwa njengoba yena kade naphesha kwaNzungane welusile. Ayi bazalwane lo Nkulunkulu lo ayi phela bakhona abanye akekho ofana nalo. Awukwazi ukwelusa yonke imizi. Aluse wonke amakhaya. Aluse bonke abantu. Bacabanga abase-Afrika bathi yibo kuphela bezwe nabaphesheya bathi nathi uselusile. Nathi uselusile. He's a great shepherd. He's a great shepherd. When you enter into this covenant, ungena kwi-covenant where ungasazelusi bese uyeluswa. Yikho-ke uma usukhipha okweshumi kwakho, ukhipha umnikelo wakho, uthi kodwa Nkosi maye wazi wangelusa. Wangelusa nase-COVID ikhona, wangelusa kodwa. Wangelusa noma isihlasela kwami, wangelusa ukuthi ungafiki umuntu ekhaya. Because wena uJehova ongelusile, ungumalusi omuhle. Jesus. I'm going to tell you this morning, unless you come into this shepherd, uzizwe weluswe nguye, you will see no reason yokuthi unikele okweshumi. You will see no reason ukuthi unikele umnikelo phambi kaNkulunkulu. Empeleni uma uJehova engeluse njengoba engelusele bazalwane, I want the whole world to know ukuthi kunomalusi. Kuyezwa bazalwane? Yiyo lento engikhipha la engise Harrismith ngoba ngifuna wonke umuntu eluswe. Ngoba nami ungenza njani bazalwane? Ungelusi ilento engise Nelspruit ukuthi uJehova ungenza njani? Ayi bazalwane ngizweni kahle bazalwane ngizweni kahle. Umnikelo engiwukhiphayo ngiwukhipha ngoJehova ongathi ungathola nabanye beluswe njengoba nami ungelusile. Number two, what I've found here. Lo melusi bazalwane akagcini ngokwelusana. But ufuna anikezane nokuthula. Akunikeze nokuthula. He's a God who provides peace. Umbhali walencwadi bazalwane uthi this great shepherd bazalwane, he has given us the peace that is in God. We have got peace from God. And this peace bazalwane encwadini yabaseFilipi uthi uPaul, this peace surpasses all understanding. Lokuthula lokhu kwedlula ukuqonda konke. I like it. Kunama preposition awu 3 asetshenziswa nguPaul uma ekhuluma ngokuthula kaNkulunkulu. Preposition number 1, he says you must have peace with God. In other words, uyabona uma ukwazi ukunikela kahle kweshumi, unikela kahle umnikelo wakho, uba nokuthula noNkulunkulu. Uyazi uNkulunkulu anginacala nawe. Ngakwenza othi angikwenza. Ngiba nokuthula noNkulunkulu. You don't have struggle with, you have peace with God. You can ask anything. uNkulunkulu wazi ukuthi uNkulunkulu mina I'm faithful to you. I have peace with you. Bese kuya uPaul ethi you also have the peace of God. You also have what bazalwane? The peace of God. In other words, not only do I have peace with God, but I also have peace of God. The peace of God yenza noma izimo zibheda, but I still can sing a song. Amen. Sing a song in the midst of the problem. Sing a song in the midst of the challenges. Sing a song in the midst of all what I'm going through. I have the peace of God. Jesus. Yeah. Hlabelelo seNazarene uthi ngokwami lokho kuthula ngikuzwa manje, ngikuzwa manje, ngokwami lokhu kuthula okunguna phakade, kungokwami lokhu kuthula ngikuzwa manje, ngokwami lokhu kuthula okungunaphakade. Okay, ngizanifundisa sigcina nibambile bafana bomlungu. uNkulunkulu uthi ukuthula kube ngokabantu bazalwane, okwethu. Uye estaff room abantu bengakuthandi. But ungene with the peace of God. Uye ekhaya la inyembezi ziphume khona, but ungene bacabanga ukuthi awuzuba nesmile, ukhambe nesmile because you have the peace of God. Kunenceku kaNkulunkulu ngaleswatini ithi wawungene naseyibhedeni bheda ungene nento yakho. Bayacabanga ukuthi unenkinga uzungena nento yakho. Lento yakho ukuthula kaNkulunkulu kuhlala lapha kuwena. You have the peace of God. And finally, bazalwane, you have peace in God. You have the peace with God, you have the peace of God, and you have also peace in God. Your life iba nokuphelele uma unokuthula kuNkulunkulu. Nokuthula kuNkulunkulu. I want to assure somebody namhlanje mina sekuseni, even if you are not giving okweshumi ngendlela uNkulunkulu athi kwenze ngakho, you don't have peace. You don't have peace. Each time mawuthathandaza umoya uyavusa lapha ukuthi ukhonto ongayenzi. Khonto ongayenzi kahle. Each time awufuna ukuthandaza ufuna uxolise kuqala uNkulunkulu, ucela uxolele bengingifuna ukucela nakho ufuna, ngoba kukhona izinto uNkulunkulu ayivusa kuwe, you are not doing it well. But the moment unikela okweshumi kahle, you begin to have a peace in God. Amen. You have a peace in God. Uthi umothi baba ngiza kuwe ngegama lika Jesu, umoya ongcwele bese vula izinto zakhe. Avula amakamela angavuleki. Glory to God. Amen. Uyigcina ukhuluma ngesiZulu nesiNgisi, uyithola usukhuluma ngolunye ulimi. Ngoba uSomandla usavula amakamela. Avula ukuthi unokuthula noNkulunkulu. Angizweni kahle bandla lenkosi, uNkulunkulu uyakwazi utshalaleke kumuntu. Ube nokuthula naye. Ube nokuthula naye. Izinto zikaNkulunkulu ze ungena kuzo unokuthula naye. Can I invite somebody namhlanje mina sekuseni? Ngifuna ukugcina ngithandaza namhlanje. We uNkulunkulu, ngifuna ukungena kulento. Ngifuna ukungena kulento. Nami ngicama ukuthi ukunikela nje ukunikela kade ngingena ku covenant uma nginikela. Ngasikhathi nginikela ngingena ku covenant. Number 3, what I've also realized ngaleli verse labazalwana, I noticed ukuthi uNkulunkulu ubuya athi thina njengabantwana bakhe, if we believe in him and we enter into this covenant, we enter, ngithathe ke something lapha ekuqaleni nasekugcineni, we enter into something that will cause resurrection in you and the glory. Impilo yethu njengabazalwane uNkulunkulu uyitshale yaba nesimilo sokuvuka. Asibona thina abantu abacindezelwa bangavuki. Asibona thina abantu abaphansi bangaphaphama. Noma ungasitshala kuphi la usitshala khona, ngoba ngathi iyagqitha into yethu. Kodwa uNkulunkulu phakathi kwethu utshala amandla okwenze njani bazalwane? Okuvuka, utshala amandla okwenze njani badlala enkosi? Okuvuka. Hallelujah. That's why the Bible says ukuthi uJesu uNkulunkulu lesivumo wasenza ngokumvusa uJesu kwabafile. Now when Jesus rose from the dead, wafaka the same ministry in us. Ukuthi nakimi ngihamba nje ngiphethe ukuvuka. Hallelujah. Abakholwa nguye uNkulunkulu wethu ngalesikhathi bephila lo mhlaba bahamba bafihlile phakathi kwabo ukuvuka. And finally bazalwane bafihle nokukhazimuliswa. Obhale incwadi yabaseRoma chapter number 8 uthi hey kukhona into efihliwe emadodaneni kaNkulunkulu. Uthi ngisho nemveli iyalangazelela ukuthi bazofela nini labantu bavele ubunjalo babo. Kuyezwala bazalwane. Ngelinye ilanga sizonyuka kulomhlaba siye emaphakadeni. Kuzobuzwa amaphethelo ngobani laba? Ngoba uNkulunkulu uzobe sesembathisa inkazimulo yakhe. Okwamanje inkazimulo yethu ithi ukudima kancane, ikhona yona but yenze njani? Ikhona yenze njani? Njengomshayeli lapha wemoto, uma ngihamba ebusuku kungenamoto engihlangana nayo, ngidedela ubright. Ngezwe ukuthi ngibone. Bona ukuthi kwenzakalani. Makunemoto engihlangabezana nayo bese ngiyanciphisa. Shaya udini ngenze le moto siphambane. Singaxhophani. Lento eyenza ukwazi ukuhlala nabantu ukuthi wenze njani, udimile. Otherwise uma uthinta ngayidede lento bayachopheka abantu. Niyakhumbula yini bekhala abanye uMose esuka kuNkulunkulu for 40 days and 40 nights? The Bible says uma iqhamuka le ndoda yaqhamuka ubuso babo bukhazimula, bukhazimula njengengelosi. Kwamemeza abaseduze bathi ngcono uvale ngendwangu, ngcono uvale ngendwangu, uthima baba uyasilimaza. Yenze njani? Dima. Jesus. Kukhona okunye okuyizilwanyanyana ongathi uhlala nakhe eduze kwakho nasemphakathini obhuya udalo. Uma uqhamuka njengekholo awudimeli amadimoni. Ngiyaphinda, amadimoni awenze njani? Kufuna uma kukhona wena njengomzalwane kukhala idimoni, lithi asikwazi ukuhlala la ngoba lapha siyaxopheka. Into ofanele ukuyenze wena njengomzalwane, layida. Yenze njani bazalwane? Layida amadima akho. Ngifika kwesinye isikolo lapha, ngivame ukuxoxa into angiyiphinde ngoba zimnandi ngokuphinda. Ngifika kwesinye isikolo kushona uprincipal wakhona, kwashona udeputy wakhona, kwashona nabanye othisha, ney'ngane ziyashona in the school. Uma ngifika laphayana nabanye bangikhalela, uyaphi ngoba nawe uzakufa. Ngathi uma sengiphuma kulesi sikole umoya ongcwele wathi naye ungaphumi wena, awuthi ukuma kancane. Ngase ngiyama, ngenze njani inkosi? Wathi hamba uye egeyithini. Ngase ngiye egeyithini, wathi from la egeyithini ngimemeza ukuthi ngegama likaJesu akusafi muntu la esikolweni. Ngamemezela ngegama likaJesu akusafi muntu la esikolweni. Nganyuka ngaphelehla ngegama likaJesu akusafi muntu. Ngaqhubeka ngabuyela ngasegeyithini, ngegama likaJesu akusafi muntu. Ngehla ngaye egeyithini, ngathi ngegama likaJesu akusafi muntu. Ngase ngihamba ngibuyele e-ofisi, ngathi ngegama likaJesu kuyaphikwa la. Oh my God, ngalesikhathi ngimemezela asiyachaya siyafleka ama-bright lights, wonke amadimoni adelethe ukufa kwavaleka ngoba sekunomuntu ukhanyisa kanjani. Ake sengikucele womzane wami, into ezokulekelela ukuthi ukwazi ukukhanyisa, into ezokwazi ukulekelela ukwazi ukukhanyisa ukuthi how faithful you are with God in the covenant, because uNkulunkulu ukubhekile wethembeke ku covenant. In this covenant, bazalwane, God has given us the resurrection and glory. Now the last two things, ke mang kule covenant kabazalwane ukuthi the Bible says ukuthi uNkulunkulu uye who is equipping us with everything good for doing his will. uNkulunkulu nguye o-equipayo. Le gama elithi equip lisho ukuthi he trains you to do what you could not do on your own. Mina bazalwane, ngiyazi ukuthi sifike la njengabazalwane, safika enkosini, safika emandleni esiphambano, safika egazini likaJesu, sifika abanye bethu singakwazi ukuxolela, safika safundiswa ukuthi xola kanjani. Hayi bazalwane, kukhona abantu abasedelelayo but kuthola ukuthi kukhona osifundisa ukuxola. Ngizamxolela. Oh Jesu. And I know bazalwane ukuthi ukuxolela is a hard thing to do. It needed uMoya oNgcwele akufundise how to forgive. Yeah. Sometimes you are staying with a cheating husband or a cheating wife. uNkulunkulu akwenza uxole. Athi angeke ahambe lona, uyangithanda, kanti ukuthi wena unenkonzo yokuxola. Akazi ukuthi omhlaba nenkonzo wenze njani. Sifundisiwe. Sifundiswe ukuthi awubali uxola kangaka. Bazalwane, ngizweni kahle la ekhaya. Sifundisa ukwenza njani bazalwane? Sifundisa ukuxola. Fundisa ukuxola. Kunabantu abakudelele baze bacabanga ukuthi ngeke wenze lutho, kanti wenze njani wena? Fundisa ukuxola. Fundisa ukuxola. Ngeke ngimangale kweyithi isikhathi ngithi sengisukile kulo muntu ade ngedelele, ngizizwe iy'ngalo zami ngathi ziyanyuka. Ukuthi ngikwazi uzithole ngomfana lo, kanti uSomandla bengifundisa ini? Haleluya! Lale ezintweni esizenza siyafundiswa, sifundiswa nguye uxola. He is teaching us and equipping us. Oh hallelujah! Uyafundisana lo muntu omdala. Awuyafundisana bazalwane. Uyafundisana yazi ngiyabazi nothisha laba bedelelwa yizingane. Ukwedelela kwengane ngathi khona okwazi ngathi wena usuzofunda kanti wena ozofundisa khona. Kukwedela kwengane ucabanga ukuthi awunto yalutho but uNkulunkulu akufundisa uxola. Lithi noma selifikile iphepha lakho ulimakhe zifu umakhela zonke ezinye izingane. Kanti uSomandla ufundise ini? Awungizweni namhlanje ekuseni bazalwane. Ngalesikhathi ungena kule covenant, God is equipping you. Giving you how to forgive. Yazi masingena kule covenant bazalwane, uNkulunkulu usifundisa nokuyekela i-selfishness spirit. Ukuyicabanga wena. Ubona usucabangela nabanye abantu. Usukwazi ukucabangela nezinto ezikaNkulunkulu. Ubona ukuthi yazi ngokwami ngabe ngilele, kodwa ngizwe uNkulunkulu ukuthi angivuke ngithandaze. Uyekela i-selfishness yokuzizwa i-comfortability yakho, ucabangela uNkulunkulu nomusa wakhe. Awuyithandazeli nokuyithandazela wena, uthi Nkosi khumbula uBiyela Nkosi yami, hayi nokuthi uyithandazela uSomandla ukuvusa ku-selfishness. Yabona ke uma ngumzalwane usanale moya ukuba selfish ongakwazi ukunikela, uthi ngizogcina le yami imali mina ngiyisebenze ngamandla ami, uya too selfish. uNkulunkulu sifundisa i-selfishness ukuthi you can take what is yours uyinikele uthi uNkulunkulu makuhambe ivangeli lakho kusizakala abantu. I'm taking what is mine because I've learned not to be selfish. uNkulunkulu usifundisa abazalwane to fight spiritual battles. He teaches us how to fight the spiritual battles. Thina njengabazalwane, we are being equipped bazalwane, we are being equipped. Hallelujah. We are being equipped ngani. Ngizwile mawuthi lapha ngegama kaJesu ngiyema akayena sonke. Naso uSomandla is teaching here ukuthi how to stand on troubles. Ngiyakhumbula ngelanga lapha ngithi kini uNkulunkulu when he is teaching us ukuthi asithandaze, he does not want to depend on my prayer only. You must depend on your own prayer. Because uNkulunkulu usifundisa ukuthi how to fight spiritual battles. Kuyezwa bazalwane, kukhona amanye ama spiritual battles ongafuni walwe, ufuna ungene endumisweni. Ufuna ungene endumisweni. Hallelujah. Usemboze ngendumiso. Hallelujah. Ngalesikhathi usemboze ngendumiso, athi umdala weyinsuku yena uyahlala phezu kwendumiso abantu laba. Ngalesikhathi umdumisa umsomandla esenawe la. Because he dwells in the worship of the saints. Malibongwe igama likaJesu. Hallelujah. Angiyazi kahle manje ngoma but ngiyayithanda yona. Ithi busa Jesu busa. Busa Jesu busa. Busa Jesu. Worship the Lord. Noma ungaba wedwa, but you must understand the angels will surround you. When you begin to worship the Lord, the whole heaven is coming where you are. When you begin to worship the Lord, what was difficult for you becomes easy, because greater is He that is within you than the one that you are facing. You have to begin to worship the Lord. Hallelujah. When you let the God to reign over your life, uma ebusa, uyabusa isimo sakho. Uma ebusa, uyabusa imali yakho. Uma ebusa, ubusa yonke into obhekene nayo. Let him reign, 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 let him reign. Busa Jesu, busa, busa Jesu, umurena. Hallelujah. Ngingacela namhla ekuseni, bazalwane, can you allow him to reign over your life? Can you allow him to reign over your purse? Can you allow him to reign ekhaya lakho la ukhona? Can you allow him to reign in your situation? Hallelujah. Can you allow him to reign over your sickness, so that uma ebusa yena, akukho ngamthobeli, zonke izinto ziyakhothama egameni elinamandla? You are invited into the kingdom of God. You are invited into the covenant of God. Hallelujah. Thank you, man of God. Hallelujah. Iyangishisisa le ndaba. I'm closing now. Ngibuka uNkulunkulu, bazalwane, ngibuka uNkulunkulu oyikhipha nayo. Buka uNkulunkulu okhipha nayo. Actually, I've also written lapho ukuthi ufundisa nje nokufakaza ngayo. Ufundisa nokufakaza ngayo. Yazi ukuthi abame mama sifika phambi kaNkulunkulu, abazali, asikwazi sokukhuluma. Let me assure you. Sikwazi ukukhuluma sifuna ukukhuluma kwenza izinto zethu, but makuthiwa sikhulumela inkosi, it is very difficult. Ngibuzwa ngabanye abantwana bami lapha enkosini as I'm raising them and mentoring them. "Hey mfundisi, angazi kwenziwa yini, njalo uma ngiye epulpit ngiyasaba." Ngithi mina nami, mfowethu, ngiyasaba. Ulula kwenziwa yini usaba wadalwa waqala ukushumayela? Ngithi angiphethe into yami, mfowethu, into yakhe. Ingenza ngibe scary. Ngalesikhathi ngesaba bese ngithi, "Baba, ima nami. Ngoba uma ungamanga nami angizukwazi ukusho lutho." He teaches us how to speak. How to speak. Oh God. Ndodakazi yami, njengoba uya kwi-interview tomorrow, just bow before him and say, "Lord, teach me how to speak." How to speak. It is God who teaches us that. He teaches us, bazalwane, to forget about fear. Ungahamba usatshiswa la. Ungahamba usatshiswa ukuthi uzwele ubonani. Ume emandleni ukuthi ubani ongakuwe. He teaches you to forget about fear. And lastly, bazalwane, this is what God is doing in our lives. I'm finalizing now. The Bible says also here that he is working in us what is pleasing to him. Usebenza phakathi kwethu ukuze kuvele lokho okujabulisa yena. Okay. He is working within us. Uyazi ukuthi lezi zinto esizenza ukuze uNkulunkulu ajabule, hayi ukuthi zenziwa ngamandla ethu. Uye osebenza lapha kithi. Umhlabeleli ecela wena ukuthi uhlala kimi, ngihlale kuye, kuye nowenza umsebenzi ngozinikela, aphathwe nguye, uyamnqobela nezithanya. Uyohlala kuwe. Ngalesikhathi ehlala kuwe, ebese kufundisa ukwenza lokho okuthandeka kuye. Yikho ke ngifundele leya verse elilaphana encwadini yabaseKorinte besibili, usahluko sika 5, verse number 9. Othi noma sisemzimbeni noma sikhe emzimbeni, but inhloso yethu ukumjabulisa uNkulunkulu, siyamthokozisa. Ngalesikhathi ngikhipha okweshumi kwami, ngiyamthokozisa. Ngalesikhathi ngenza izinto ezithandwa nguye, ngiyamthokozisa. I then had to check some few scriptures, bazalwane. Yini ekujabulisayo uNkulunkulu? Here are the few things. One, uNkulunkulu ujabuliswa ngumuntu ophendukayo. Lithi iBhayibheli uma kwaphenduka isono esisodwa, incwadi kaLuka chapter number 5, incwadi chapter number 15, lithi iBhayibheli uma kwaphenduka isono esisodwa kunenjabulo ezulwini. Jabuliswa umuntu owenze njani, bazalwane? Ophendukayo. UNkulunkulu akajabuli uma uqhubeka uhlala ezulwini. Into emjabulisayo ukuthi wenze njani? Uphenduke, phenduke. And namhlanje ngibheke ube nabantu namhlanje abathi, "UNkulunkulu, I'm not going to remain in sin, I have to come back to you." UNkulunkulu uyakujabulela ukubona ubuya kuye. uNkulunkulu uyakubuya kujabulela ukubona usurrender, uthi, "UNkulunkulu, take over, control my life." God rejoices. Encwadini kaIsaya uthi, wozani sithethe indaba. Uthi noma izono zakho zingaba bomvu kokubende, uthi kodwa uma kuwafika kimi ngizozenza zibe mhlophe njengoqoqwane, noma ngizenza zibe mhlophe njengoboya bezimvu. Why God were doing that? Because I rejoice when a person repents. God rejoice. UBilly Graham engakadluli emhlabeni uthi uNkulunkulu noma isono sasingaba sinye esemhlabeni wonke, the whole world, Jesus would have come and died for that one sinner. uNkulunkulu akazange asifele ngoba sibaningi, wafa ngoba efuna wena as an individual, wafa ngoba efuna wena. This covenant is a covenant where God wants you back to him because vele owakhe. Nkosi yami, umntanami lapho ukhulumile last week, uMoya oNgcwele ekhuluma ngaye, wathi uNkulunkulu njengoba asidala, abazalwane, he wants us to contact him. Ufuna uNkulunkulu sithintane naye. He also wants us to contain him. Ufuna uNkulunkulu sibe sihlale naye lakithi. He also wants us to manifest him in the world. Sizokwenza ngoba sesiphendukile. Contact him by repentance. When we repent, our sins are forgiven. Noma ngabe zingakanani, ziyaxolelwa. Kunomunye ubaba wase-Assemblies of God wayefika e-university ngise-student ezoshumayela. Gama lakhe liyalahleka nje kancane la emqondo wami, isibongo sakhe. Uthi lo baba, "I was a chief among abantu abayizigebengu zaseyitimeleni." Uthi ngendlela bese ngigebenge ngayo, lezi ezinye igebengu esisebenza nazo esitimeleni zagcine zangi-elevate ukuthi akube yimina aphatha bonke ababulalayo. Uthi uma bethatha izinto kubantu beseyithatha beyiletha la kimi. Uthi kwase kuba nomfana, angeke ngimkhombe nomkhombe, kusho yena lokho. Uthi wayekwelinye icoach, lo mfana wa-raise the voice, wathi uma kukhona owomile kunomsindisi oxolela izono zabantu. Uthi lo baba, zazi phambi kwami izinto zilethwa kimi futhi seza nezinye. Uthi lakuhlaba izwi ngazizwa sengikhala inyembezi. Uthi wamemezela umfana wathi, "Ngeke ngubone," but uyabona yena. Uthi lo baba lona, bathi bayiletha kimi, uthi ngayikhahlela ezinto, ngayilahla, ngathi ayingisayifuni engingayilethela kimi. Uthi bathi, "Kwenze njani, boss?" Wathi, "Ayi, ngiyifuni, angiyifuni, kade sengihlatshiwe." Uthi kusukela lapho ngathi uma ngibuyele ekhaya, uthi ngalahla kwammese wami lo wokugebenga kwami, ngaliyekele yonke lento. Uthi njengoba ungibona namhlanje ngishumela kulesibazi esila la yayelinyazwe khona ngabanye ababemlimaza, beretaliate, angazi babenze njani. Kunesibazi esikhulu esila. But thank God, this man of God uthi now angisababulali, sengibabizela ekuphileni. Bengibabulala kodwa manje usengibuyisile uSomandla. Uyakujabulela uNkulunkulu ukubona umuntu obuyayo. Uyakujabulela uNkulunkulu ukubona umuntu obuyayo. Kumhlabelelo ethi, "Wena ondinda kude ngaphandle kwesango, yizwa izwi kaSomandla lithi buya, lithi buya, lithi buya uze ekhaya." That's the first joy that God has, is for those who repent. The second joy that God has that pleases him, uNkulunkulu is pleased when you exercise your faith. uNkulunkulu uyakujabulela ukukubona u-exercise ifaith yakho. That's why encwadini yamaHebheru chapter number 11 verse 6 ethi uma uza kuNkulunkulu kholwa, ngoba uNkulunkulu awukwazi umjabulisa uma ungakholwa. God wants you to exercise your faith. uNkulunkulu uyazi ukuthi izinto ozoyithola ngoba uzenze njani, ukholiwe yizo. Haleluya. Hlabeleni namhlanje ekuseni bazalwane, sathi ngiyakholwa manje ngikhathazwe yini? Uma uke wakholwa uyamjabulisa uNkulunkulu. Ngifonelwa ngumfundisi uAyanda. He is telling me ukuthi baba sinesite esiyitholayo. And le site esiyitholayo ibiza 700,000. Very big site bazalwane. Yangithusa. Iyangithusa namanje. Ngithe sengethukile wathi uNkulunkulu, you don't have to get into faith. Begin to pray for that land. Amen. And claim it. Amen. I begin to pray bazalwane. I believe uNkulunkulu. Bazalwane. uNkulunkulu okwazi ukuthuma abagwababa. uNkulunkulu okwazi ukutshela inyoni ukuthi asiyokondla. He is going to do it. He's going to do it bazalwane. He's going to do it. He's going to do it. Because he's a God who honors when you exercise your faith. When you exercise your faith. Kunendoda yake exercise ukukholwa kwayo igulelwa umntanayo. Wathi uma ethi uJesu asihambe ke siye endlini kwakho, athi nawungezi khuluma nje izwi khona lapho. Mntanami uzophila. Ngalesikhathi lo muntu exercise lokukholwa kwakhe, the Bible says ukuthi uJesu wathi angaze ngikubone ukukholwa kunje. Wasiyakhuluma uJesu wathi as your faith, umntana wakho uyaphila. Uthi lo baba mayesebuyele ekhaya wamfica sephilile umntwana. Uyabuza ngasiphi isikhathi? Bayamtshela ngesikhathi esiwukuthi nokuthi what is the same time when he spoke. Beleso sikhathi akhulume ngaso yiso simphilisile. Exercise your faith. uNkulunkulu ujabuliswa yikhona. Lezi zinto oyifunayo, lezi zinto oyifunayo, lezi zinto ocabanga ngazo, they are beyond your head, they are beyond your power, they are beyond your means. uNkulunkulu into ayifunayo uthi lezi zinto zi equal to faith. They cannot be equal to your past, but they are equal to your faith. Kukholwa kwakho kulingana nalezi zinto oyifunayo. uNkulunkulu into ayifunayo, exercise your faith. It is God who is pleased by faith because he is working within us. uNkulunkulu is also pleased bazalwane ngokubona abantu bebonga. Ukubona abantu benze njani bazalwane? When you say thank you Lord, uNkulunkulu is pleased. Hallelujah. Siyaya nje manje kuSeptember bazalwane, ngifuna siyoba ne Thanksgiving week where you will organize your offering of your own. Ocabanga wena ngifuna ukuyobonga uNkulunkulu nje. Bonga uNkulunkulu ukuthi waze wangisindisa uNkulunkulu, waze wangipha umsebenzi uNkulunkulu, waze wangipha impumelelo. I am organizing my own offering for thanksgiving to the Lord. Hallelujah. Hey, yabona nje Aaron noma ungekho ndoda uyawuthumela. Uthi hayi ngibongeleni nami ngisemthandazweni wokubonga. Hallelujah. Why sithi uyajabulela uNkulunkulu? Sizwe uNkulunkulu ebuza. Uphilisa abantu abawu10. Uba basusa uchoko lwabo. The 9 baphila bahamba. Kwase kubuye yedwa. Wabuye wathi ngiyabonga Nkosi Jesu Ukuhlala kuwe kumnandi kunokuphila okuphakade. Siyabonga, Siyabonga Nkosi Jesu Nkosi ukuhlala kuwe kumnandi kumnandi ukuphila kuphila okuphakade. Uyabona umuntu obongayo bazalwane uyathandwa, uyajatshuliswa uNkulunkulu. Ngalesikhathi eza lo kuzwakala uJesu esebuza bapha abanginayo. Ababonanga isizathu sokuzomdumisa uNkulunkulu. Noma sebephilisiwe, abasiboni isizathu sokuthi bambonge uNkulunkulu. Kungabi njalo phezu kwempilo yakho, because uNkulunkulu is working in you, akunikeza umoya wokubonga. When we give ama tithes and offering in the house of God, sithi, "Nkosi, siyabonga, ibingephele lenyanga ube bewungekho wena, ngakho siyabonga, Nkosi." Yabona le mali ufuna uma uyikhipha kuza kuNkulunkulu, uma la uthi, "ENkulunkulu, ngibonga wena, ngibonga wena, ngibonga wena." Kwesinye isikhathi, bazalwane, kukhona abangangamanje sebehola impesheni, angithi? Sebehola impesheni njengami, esingayo, esingavuni ukuvuka, esiyihlalele nje ekhaya, sisebenzele wethu umsebenzi. Ekupheleni kwenyanga bese kuba nento ethi halakasha. Kukhona abantu abathola imali lapha, mhlambe 20, masuna 60 and above, uyobhalisa abahulumeni imali yakaSASSA. Kusebenza omama ukunene, kuhole wena. Kubanjwe ngapha intela, ngalesikhathi kubanjwe into elibambele wena, bese uyeza kusobathi inkosi ingathi ungaphilisa umama omnene khani uyoqhusha kabanjwa, ngathi ungaphilisa nabanye, qhubeka kubantu, inkosi khani mina ngazi ngithola ekahleni bakithi. Hey, uyanakana nangu umuntu ongetulu. It's a thanksgiving, bazalwane. It's a thanksgiving. It's a thanksgiving. Ake sinikhuthaze lapha endlini, bazalwane. Ake ube nawo lo moya wokubonga. uNkulunkulu, ngiyakubonga. uNkulunkulu, ngiyakubonga. Yeah. You remember indodana yami umphumuzi, and my prayer was to get umsebenzi within here because I want to be participating in the house of God. And uNkulunkulu opened the door. He is working here. Ngeke kwazi ukumbonga. uNkulunkulu, ngacela, manje senginakho. I'm coming back and I thank you. And I thank you. Hallelujah. Hallelujah. Thank God. Ubonga uNkulunkulu nangey'ngane zakho, noma zikuhluphe ezinye, kodwa mbonga ukuthi ikhona. Ayifile, ziyaphila. Yeah, ngibonga. Thank you, Lord, ngalokhu nangalokhu nangalokhu. Thank you nangalokhu ya, nangalokhu ya, nangalokhu. Uma kungicela imali nje, kodwa thank you, Lord. Kuyazwana, bazalwane. Thank God, thank God, thank God, thank God. Khulume kahle mntami, mfowethu, uma lamasuku. Mamsibande, landimandi. Ake uNkulunkulu konke okuphakathi kwami makubonge igama lakho. Bonga. Bonga. Finally, bazalwane. It is our aim. It is our goal to please the Lord. In our being, bazalwane, ngokwethu nje, we can't please the Lord. Noma singa desire to please the Lord, it becomes difficult. We need him to work in us ukuproduce the heart desire that I want to please the Lord. I'm going to do these two prayers namhlanje ekuseni. Prayer number one, for people who are saying, "Lord, I want to please you ngokuthi ngiphenduke, ngibile kuwe. Yes, I've done sins, but I want to come back to the Lord. Yes, I'm wrong, but I want to come back to the Lord. Ngifuna ukuza kumbumbi ezobumba impilo yami." As we bow our heads this morning, I'm going to ask that one person. It may be two, there may be three, there may be four, there may be many. "Lord, I've been in your house, but I've never made a U-turn. And I want to come back to the Lord." May the Lord bless you more as you come. I believe God has somebody in this house as well who says, "I'm coming to the Lord. I'm coming to the Lord." Hallelujah. Ngeza kuJesu kanti manikiniki angesabanga. Ukuzinikela ngobuJesu kazange ngibuze lutho, wavele wangithatha ngomusa wakhe. Ngeza kuJesu kanti manikiniki angesaba nokuzinikela ngobuJesu akazange ngisho lutho, wavele ngomusa. Nawe woza kuJesu nomumanikiniki ungesabi ukuzinikela ngobuJesu akasoze uvele uthathe ngomusa. Mfowethu, woza noma Jesu ungesabi ukuzinikela ngobuJesu akasoze uvele uthathe ngomusa. Dadewethu, woza noma I God bless you, young man. Ungesabi ukuzinikela ngobuJesu akasoze uvele uthabathe ngomusa wakhe. NgobuJesu akasoze uvele uthabathe ngomusa wakhe. As I'm singing, bazalwane, in my spirit kunento ethi kukhona umuntu oseleyo. uNkulunkulu ufuna ukwenzela umusa, akafuni ukuhlekisa ngawe, ufuna ukwenzela umusa. Amehlo ethu avalekile. Ngiyacela wena ubuke inhliziyo yakho. Kuze kube nini ubalekela umusa wenkosi? Kuze kube nini ugijima eceleni kwawo ungekho kuwona? Ngiyakumema namuhla ekuseni ngegama likaJesu Kristu. Nangu umbumbi ufuna ukubumba impilo yakho, nangu umbumbi ufuna ukukubuyisela esimeni sakho, nangu umbumbi ufuna ukuqala kabusha empilweni yakho. Ungeze namhla ekuseni, ngeke akubuze lutho, uzokwamukela ngomusa wakhe. Can you come? Can you come? Thank you, Lord Jesus. Hallelujah.